Asengibingelele mbukelo khona ekhaya okhulumayo umthandazi uDlamini endinosepictetif eMpumalanga. Ngisayibona nje esikhulu ngisebenza ngesithunywa mbukelo khona ekhaya. Awungiphe isikhathi nje esincane mbukelo khona ekhaya ngike ngihlebe nako okukhona. Mbukelo khona ekhaya kunzima la ngaphandle impilo iyele nale kodwa kukhona esikufunako siqakwe izimali kuzodla ivinjo yobugebengu ukuthi sifune imali. Ngicela ukuthi noma unesithunywa unamandla ukholelwa ukuthi unamathongo asekhaya kini asekhaya makho kunabantu abadala kunoNkulunkulu ukwenze lokhu engikushoko thandaza uphahle ungaboni umuntu uyaphahle bese nawe usuyaphahla njengamanje ngizwa amandla la kimi emzimbeni wami egameni likaJesu Moya oyingcwele moya weyithunywa mawuhlangane nawe umbukelo okhona ekhaya Nkosi yamakhosi usebuhlungwini moya ongcwele wekungatholi umsebenzi wekungabi nenhlanhla ngokungathandwa ngokushonelwa ikhahlwa yilwane ubukhuphe isichitho abalala ebusuku ibhoko imikhobo la phakathi emzini iyalwa iyahliphisa uNkulunkulu amandla amandla wamphona Nkosi amakhosi ayawungena yonke imizi nabo abantu abangibukelayo abangaziyo Nkosi amakhosi zonke izindawo Swaziland Botswana, America, Zimbabwe, Malawi, South Africa, UK ngithi ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu, amandla eyithunywa. Ngiyaphahla ngiyacela emakhosini ukuba kwenzeke lokhu kufunwa ngababukeli abakhona emakhaya. Sesenza amavidiyo Nkosi amakhosi ngoba la mavidiyo afike endaweni ezahlukahlukene nasakhona ukufika khona baze bazokwazi ukuthi abantu bathole usizo. uNkulunkulu wami ongcwele sesathepha Nkosi amakhosi. Sithepha umsebenzi wakho moya kaNkulunkulu. Umoya wabantu abantu abaphansi siyawuthepha, siwufaka ndawo zonke abantu babone ukuthi ukhona impela uNkulunkulu. Bakhona phansi abangasekho emhlabeni, bamsiza umuntu, bamvile inhlanhla. Ngiva yonke imoya emibi ehlelwa imali, umsebenzi, bhizinisi, yonke into ngiyayiqalekisa uNkulunkulu manje ngivula ukukhanya kuphela njengoba ngithi manibusiseke nonke ningibulele egameni likaJesu phakade. Amen. Nginamandla, ngiyakhuleka ngiyathandaza ngenza imanga ngumthandazo ePipipi eMpumalanga umbukelo khona ekhaya ngisebenza nangamakhandlela nanka uyawabona mbukelo khona ekhaya awuvule nje even emaphusheni akho uyawungibona nje ephupheni mina ebusuku lele mbukelo khona ekhaya ngisebenza nangamanzi mbukelo khona ekhaya amanzi awusiza kakhulu awuthi ngikukhombise nanka amanzi kamprofeti umthandazo nanka amanzi amanzi empophoma amanzi empophoma awukusiza akukhanyisele mbukelo khona ekhaya awu uNkulunkulu amandla ngihlanganisile mbukelo khona ekhaya amaphakama onke ala hlambuluka esithunywa mbukelo khona ekhaya amaphakama yonke into ila hlambuluka esithunywa mbukelo khona ekhaya uyayi-order sikunikeze mbukelo khona ekhaya iyasebenza noma uthatha ungenile emanzini mbukelo khona zonke inkinga zonke mbukelo khona ekhaya siyithola kuphi la ebhodleni lami awu nkosi yamakhosi uNkulunkulu aphakade uNkulunkulu ongcwele namandla mkhulu esabeka mdala ezomhlaba Ukuphila Nkosi yamakhosi awu thina sebethembisa nabafana uNkulunkulu aphakathi sicela amandla asezulwini sonke inkinga zababukela bakhona manje njengamanje ngiyakhuleka ngiphela inkinga zakho Nkosi yamakhosi ngicela ezwe emhlaba uNkulunkulu aphakathi moya oyingcwele ngiyakhuleka Jehova namandla mkhulu sebeka ngicela ezwe emhlaba ngiyaphela ukumbukela okhona ekhaya nje manje ngifake yonke inkinga yakhe njengamanje ngiyithebule Nkosi yamakhosi iphele yonke inkinga yakhe ngithi mayiphele njengamanje yonke inkinga yakhe ayiphele njengamanje ngimphi inhlanhla ngiyamweda kusamakhosi makaphume abe sekukhanyeni mkhulu esabeka mdala ezwe umhlaba ukumbukela okhona ekhaya lebhodlela lami ehlola nkosi amakhosi ngithi ngaqaleza ukuyibopha ifasiwe kuye uNkulunkulu aphakade mdala ezwe umhlaba nkosi amakhosi uNkulunkulu aphakade sifunda simazwini ngongcwetshelo mkhulu esabeka uNkulunkulu aphakade uNkulunkulu amandla njengoba ngithi kuyasha konke okubi okubuhlungu khona inkosi amakhosi bamba mbukelo khona ekhaya bamba ibuhlungu ikhanda isibhoko uhlwa inyoka ngiyayiqalekisa njengamanje ngiyayishisa ngithi ngiyisukela inyoka egangako le nyoka eganga emzini wakho ebusuku nemini into edla imali kuwe nje ngithi mayiqaleke mayisuke njengamanje yonke into edla inyoka yonke into eganga emzini wakho inyoka ulamlambo udikoloshe ngiyakuqalekisa ngiyakushisa egameni likaJesu ngithi makungabi khona njengamanje makube nekuphila kube nenhlanhla uthandekwe Iy'dalwa zakho zonke zikuthande zikujabulele zikuphumise egameni likaJesu iy'mali yonke into uNkulunkulu aphathe ngithi mina okubi makushe okuhle makuvuleke egameni likaJesu umoya oyingcwele Nkosi yamakhosi uNkulunkulu sezulwini ngiyakuthemba Nkosi yamakhosi uNkulunkulu aphakade uyokwenza konke esengikushilo moya ongcwele wangipha amandla ngikhulekela abantu bese bayaphila uNkulunkulu amandla mangiphilisa abantu abagulako bafuna umsebenzi bakhanyelele egameni likaJesu haleluya haleluya and amen. Gameni likaJesu.